Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2 lapho sibika sise-Ward 78 eMlazi kwi-VD esecwebezela. Muyazi ecwebezela uzoyibona lapho izulu belishaya impela, kodwa amalungu e-MK athi sizoya noma kunjalo linetha liduma bayidela impela. Bebekhona impela njengoba ubabona nje bebiza izaga bejabule lapho iholwa khona insizwa ukhomanda. Hayi, le nsizwa iyasikhomanda impela. Islogan ngake ngayibona ngaseThekwini impela ikhomanda yona islogan ihambisana-ke nomteshane ongu-MK Youth League organizer eThekwini. Hhayi-ke wena ongakaze-ke usubscribe kuleli khasi, siyacela ukuthi usubscribe kuleli khasi khona uzohlezi uyithola njengoba zinjalo. Awubuke-ke nawo amavidiyo alandelayo.
Bagagila man. Oh, some God. Oh, Lord. Oh, some God. Sawas. Oh, Tiku. Family. Shine God to me. Masan. Hayan Nasala. Makola. Hayan Nasala. Makola. Too many message. Too many message. Sumo boy in Africa. Sumo boy in Africa. Oh, some God. Oh, some God. Tom, some God. I must not. Tom, some God. I must not. Bakas Yakuna. I must. Bakis Yakuna. Oh, some God. Oh, Lord. Kabani lamb. Kabani lamb. Kabani lamb. Kabani lamb. Kabani lamb. Kabani